sibingelele ibandla lonke. Amen. Bese ngibingelela nesithandwa sami ubaba Mahlabe egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngikhunjuzwe ukuthi isithandwa sami ongathi ngase ngiyanikho. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bantwana bethu bukhona benu ukuba neappetite yezinto zikaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. We don't take it for granted. Amen. So ke labazalwane umpostoli Paul uthi uPeter uthi I will always remind you of these things. Umuntu akakhunjuzwa into angayazi angakaze atshelwe ngayo. Amen. Kodwa into eyenza ukuthi akhunjuzwe ingoba kuyabonakala ukuthi useyikhohliwe. Amen. Noma ingabe uqale ngomfutho eyenza kodwa kubonakale esehamba kancane ibattery lilokhu lehla kancane. So ke kuyafuneka ukuthi umuntu ahlale enze njani ekhunjuzwa ngezinto azaziyo azifundisiwe. Amen. Njengoba sisho ke bazalwane ukuthi nje imvelo yomuntu ikanjalo. Ungasho ukuthi umuntu ngoba umtshelile kanye, umtshelile kabili, umtshelile kathathu usuqedile. Amen. That's why kuzwe nomzali ethetha emntwaneni ethi sengikutshele kangaki. Amen. So ke nje imvelo yomuntu bazalwane ukuthi ahlale akhunjuzwe. Amen. Ngoba umuntu ugxuma ngalesikhathi kusashiwo uyambona usemile futhi sefanele kuthiwa agxume futhi uyabona usenjani usemile. Amen. So ke kunezinto bazalwane ebandleni okufanele zihlale zivuselelwa. Amen. Ngoba umuntu unjani uyakhohlwa. Therefore, I always remind you of these things, even though you already know them and are standing firm in that truth you have been taught. Ungacabanga nje zingaki izinto esifundisiwe bazalwane kodwa othola ukuthi asizenzi. Amen. Sekufanele ukuthi aphinde umoya oyingcwele alokhu esivuselela ngoba uyasazi. Amen. Ukuthi sihambe senze njani sikhohlwe. Noma uyazi into uyifundisiwe kodwa uyakwazi ukuthi ungayenzi. Amen. Uma into uyifundisiwe kodwa ungayenzi kuyafana nokuthi awuyazi. Yezwakala bazalwane, kuyafana nokuthi awufundiswanga yona uma ungayenzi ngoba imphumela angeke izibe khona. Imphumela isekutheni into oyifundisiwe kufanele uyenze kuze kubonakale imphumela yalento oyenzile. Ama results avela ekwenzeni. Amen. Uma sifunda incwadini kaMatthew 21 sifunde ku28 siya ku32 kunale parable uJesu akhuluma ngayo yalo baba owayenamadodana amabili. Wathi uma ebathuma omunye kubo wathi ngizoya. Kukangaki bazalwane uNkulunkulu agijime sigijime size ngaphambili sithi Nkosi sizokwenza lokho okushoyo kungako kwenzayo. Amen. So ke nalensizwa ke bazalwane ubaba wabo uma ebathuma yathi ngizoya. Kodwa egcineni lithi izwi likaNkulunkulu ayizange yenze njani iye. Kwaba khona le ethi mina ngeke ngiye kodwa yagcina yenze njani iyile. So ke uyabuza uJesu ukuthi imuphi phakathi kwabo
owenze kahle ozwile wathi ngizoya kodwa wagcina engayanga, noma ilo othe angizuya kodwa wagcina enze njani, eyile. Amen. Sokukuthi sikhalile bazalwane, seza ngaphambili, kwenzakalani emva kokukhala sizinikela ekukhulumeni kukaThixo. Ngoba uma singezuyi applya into esisuke sifundiswe yona, kuyafana ukukhala kwethu. Amen. Ngoba umphumela awukho ekukhaleni kodwa umphumela usekwenzeni. Ama results sizowabona ngokwenze njani, ngokwenza. Amen. Uma sifunda lapha kuLuke 6 kuverse 46, uthi uJesu, why do you call me master, master, but you don't do what I say? Kuyezwakala bazalwane. Nisholani ukuthi Nkosi, Nkosi, kanti anikwenzi lokhu engikushoyo. Amen. Uyacabanga bazalwane ukuthi kunjani enhlizweni kaNkulunkulu akhulume sipromise ukuthi sizokwenza kodwa sigcine singenze njani, singenzanga. So ukuthi sithi Nkosi, Nkosi, kanti asikwenzi akushoyo uNkulunkulu, akekho pleased. Amen. Uma sifunda laphana kuMalaki 1 verse 6, kuthiwa a son honors his father and a servant his master. If I am your father, where is my honor? And if I'm your master, where is my fear? Lize lithi elinye, and the respect due to me. Amen. Kuba buhlungu kuwena uumzali, ukhulume kodwa ingane ingayenzi into oyishoyo. Amen. So ke kuba buhlungu, omunye umzali uzakhala inyembezi athi kodwa ngiyoze ngithini kuwe, kade ngikhuluma nawe sibanibani awungilaleli. Akhala umzali, ukhaliswa ukuthi ingane ayiyenzi into ayishoyo. Amen. So ke njengoba sihlangene ngento yama cell groups bazalwane, uma kukhulunywa into ebandleni sibokwazi ukuthi uNkulunkulu usuke ekhuluma ngokwesizini ibandla alifaka kuyo. Amen. Esingeke size siyibone imphumela yento ayikhulumayo singazange senze njani, siyithathe lento ayishoyo. Ukuyithatha kuzobonakala ngokuthi siyoyenza njengoba injalo. Amen. As long bazalwane singezuyibamba inhliziyo kaThixo, ngeke siyibone iblessing elandela abantu abenza njengalokho uNkulunkulu enze njani, esho. Sishila izolo sikhuluma nama leaders ukuthi ubaba ayikho into emkhathaza njengokuthi ezwe ukuthi kukhona abangakayibambi lento. Kuyezwakala bazalwane, ngoba uThixo uma ekhuluma bazalwane, uma uzocabanga ukuthi kukhuluma umfundisi usenkingeni, kusuke kukhuluma uThixo and enesibusiso salaba bazokwenza lento ayishoyo. Ngoba isibusiso sikaThixo asihlali noma ikuphi, kodwa sihlala kubantu abezwa izwi bese benze njani, beyalenza. Amen. So ke lento yama cell groups bazalwane, njengoba ifundisiwe yakhulunywa kaningi njengoba kufanele ilokhu iphinda phindwa, yingoba kukhona abangakayibambi. Amen. Othola ukuthi uma kuyisikhathi sokuthi bazalwane asihlangane enkonzweni, kuyiwa kuma cell groups, kube khona abayihlalelayo mazibukele ama TV.
kanti barobheka kwisibusiso sokuthi uNkulunkulu ukhulumile. Ngiyezwakala bazalwane. And ekukhulumeni kukaNkulunkulu kukhona amandla okwenza lento asuke eyenza. Ngamanye amazwi uThixo uthi be available. Amen. Amandla okwenza avela kimi. Ngoba akekho umuntu okwazi ukwenza into kaNkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu. Wena okwakho is to avail yourself ukuthi uNkulunkulu enze ngawe. That's why noma abantu bekuncoma uthi udumo lonke maluye kuThixo, ngoba wazi kahle ukuthi lento ayenziwanga yimina. Mina nginawo amandla okwenza lento kodwa yenziwe uThixo ngami. Mina okwami ukuzavaila uNkulunkulu eze neability yokwenza lento engingakwazi mina ukuyenza. Amen. So ke into yama cell groups bazalwane yizwi likaNkulunkulu. Amen. Uma ufunda ezwini likaNkulunkulu uzobona ukuthi bezikhona izindlu noma izinkonzo zasendlini. Ongazibiza ngama cell groups, home groups, small groups. Ngiyezwakala bazalwane. Kodwa inkonzo enjani esezwini likaNkulunkulu lapha abantu behlangana beba iqoqwana bekhonzela ezindlini. Amen. Uthola ukuthi bahlangana ndawonye, bayakhuleka, bayafellowshipa. Amen. uNkulunkulu usuke enjani ekhona. Ngoba uthe uma babili nabathathu behlangene ngegama lami nami nginjani ngikhona. Amen. Uma nje nibabili kuleyo ndawo nihlangana uNkulunkulu ukhona. Ngiyezwakala bazalwane. Nahlangana nababili nabathathu nihlangene ngegama lakhe, God is there. And into ebalulekile ubukhona bakhe. Ngiyezwakala bazalwane. Ngoba bangaba khona abantu kodwa isibusiso abanaso, isibusiso sikumnikazi walo okwenziwe izwi lakhe. Once nje nahlangana nibabili noma nibathathu nihlangene egameni lakhe, nazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. So ke uma nibabili noma nibathathu, ngiyezwakala bazalwane, ningayibukeli phansi leyo number, i-cell group leyo. Ngiyezwakala bazalwane, ibandla lasendlini lelo. Amen. So ke akekho umuntu ongaba ne-excuse ukuthi thina asinayo i-cell group ngala sihlangana khona ngoba sifew. uNkulunkulu ukhona. Iyiphi bazalwane inamba edlula abantu ababili? Ngiyezwakala. Uma nje nibabili yazini ukuthi nibaningi ngoba uNkulunkulu unjani ukhona. Amen. So akekho noyedwa umuntu ongaba nesizathu sokuthi kungabibikho i-cell group abelonga kuyo. And akufanele nibheke ukuthi sibangaki kule ndawo. Ngiyezwakala bazalwane, ngoba kungenzeka nibe baningi kanti nizoba kwi-comfort zone. Amen. Nigcine senibukana nodwa, sekumnandi nihlezi ndawonye, nikhohlwe ukulunguza ngefastela nibone ukuthi bangakanani abantu abadinga lento yenu. Amen. Umsebenzi bazalwane mukhulu ngendlela emangalisayo. Uma ungayenzi into eshiwo uNkulunkulu kune blessing ekulahlekelayo.
kunento ongasoze wayibona ungazange wenze lento uNkulunkulu athi yenze. Ngoba uNkulunkulu ready bazalwane. Kuyezwakala. Kodwa kungahlala 10 years ungasiboni ungasi-enjoy lesi sibusiso, ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusirelease la izwi lakhe lingenziwa khona. Kuyezwakala bazalwane. So ke inkonzo yasezindlini, inkonzo bazalwane evunywe izwi likaNkulunkulu. Amen. So ke umuntu uma ekubuza ukuthi why inkonzo yezindlu, i-answer is very simple, ngoba kusho uNkulunkulu. Kuyezwakala bazalwane. Uma sifunda laphana encwadini kaActs chapter 12 kuverse 12, sibona uPeter emva kokuba eseriliziwe, uNkulunkulu wathumela ingelosi yamkhulula ejele. Wathi uma ephuma ejele waqonda endlini kaMary. Yezwakala bazalwane, la abazalwane babehlangene khona bekhuleka. So ke uyasibona isibusiso senkonzo yasezindlini, ukuthi kwinkonzo yasezindlini kuthandazwa bazalwane, kukhululwe oPeter beboshiwe. Never undermine inkonzo yasezindlini. Kuyezwakala bazalwane. There's a special blessing uNkulunkulu asibekile, ngoba uNkulunkulu uma ekhona, kuyezwakala bazalwane, kulokhu enisuke nikwenza uNkulunkulu uyazifakazela. So ke uPeter waphuma bazalwane, waqonda la kuhlangenwe khona, ekhulekelwa khona. Amen. So ke kuyabonakala ukuthi kukhona amandla asenkonzweni yasezindlini. Amen. Uma sifunda kuActs 16 to 40, siyabona labazalwane oPaul noSilas ukuthi babe beboshiwe, siyayazi so iyo sonke indaba, beshayiwe, baphoswa ejele endlini ephakathi naphakathi. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu in the middle of the night. Yezwakala bazalwane, bakhuleka bamdumisa uNkulunkulu kwaze kwazamazama izisekelo zejele, kwaqaqeka izinto ebezibabophile. Amen. Bathi uma sebekhululekile baqonda endlini kaLydia, lapho bahlangana khona. Amen. Nabafowabo nodadewabo, and encouraged them. Kuyezwakala bazalwane. So ke la sibona ukuthi inkonzo yasezindlini ibaluleke ngendlela engumangaliso, ngoba bakhululwa baye la kuhlangene khona abantu abahlangana nabo, nabantu abanjani ababathandazelayo. Ngoba sichaze kaningi bazalwane ukuthi laphaya kuma small groups, amen, ibandla operating in small groups. Kuyezwakala bazalwane. So ke uma nihlangene ngesibusiso sebandla, nihlangene kwizindlu ngezindlu, nihamba nesibusiso se-local church. Kuyezwakala bazalwane. So ke izinto uThixo uzozenza ngoba nizenza phansi kwe-umbrella ye-local church. Kuyezwakala bazalwane. Yibandla, yi-local church,
yi-CKC operating in small groups. Kuyezwakala bazalwane. So ke uNkulunkulu unjani? Ukhona. uNkulunkulu uzoyifakazela. uThixo uzozenza izinto ngoba niphansi kwe-blessing yebandla. Amen. So uma ufunda 1 Corinthians 16 verse 19 uyabona ukuthi kwakuhlanganwa endlini yo-Aquila no Priscilla. Amen. Nalapha Colossians 4:15 uyabona, nakuFilmon 1 verse 2. Amen. Siyabona inkonzo yasezindlini. Akhona ke namanye amavesi afakazelayo ukuthi indlu yasezindlini inkonzo ebalulekile evunywe nephasiswe yizulu. Amen. Njalo kuma sikhuluma ngesifundo sama cell groups siyaye sikhulume ngoActs 2 verse 46 ukuthi every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with gladness or glad and sincere hearts. Amen. Kusho ukuthi kuhlangana kuphi? Etempelini. Njengoba sihlangene etempelini. Kuyezwakala bazalwane. Bese kuyohlanganwa kwizindlu ngezindlu. Amen. So nisuka nesibusiso ngoba uNkulunkulu ukhulumile. Kuyezwakala bazalwane. So ke sihamba naleso sibusiso, si operator phansi kwesibusiso sokuthi kukhulunyiwe phezulu kwamakhanda ethu. Akukho sathana ongamelana nathi. Kuyezwakala bazalwane. Akukho sathana ongavimba icebo likaThixo. Amen. Uyabona njengoba ngikhuluma nje ngeconfidence, ngiyayazi iblessing yokuba under iauthority. Kuyezwakala bazalwane, yomyeni wami uThixo amisile oyinhloko. Kuyezwakala bazalwane. So ke uma ngikhuluma la kukhuluma yena. Kuyezwakala bazalwane ngoba ngikhuluma phansi kwe-blessing. Unginikeze isandla sani sokunene. Amen. So ke uThixo into engiyenzayo inesibusiso ngoba ngisubmithile. Kuyezwakala bazalwane. So ke same thing applies nalaphaya enkonzweni yasezindlini. Kunamandla amangalisayo esihamba nawo ngoba yinto ekhulunywe ebandleni. Kuyezwakala bazalwane ngoba uThixo uyakhuluma ebandleni. Amen. Thina kwethu sihambe siyokwenza lento ayishoyo, sihamba nesibusiso sokuthi ukhulumile. Amen. So labazalwane Acts 2 verse 46 babehlangana etempelini, baphinde bahlangane kwizindlu ngezindlu, behlephula isinkwa ndawonye. Amen. Ngenhliziyo ezithokozayo. And into emnandi bazalwane, kuyabonakala njengoba ngisho ukuthi babeyenza lento phansi kwesibusiso. Ngoba uma ukwi-local church ungayihloniphi i-local church, kukhona isibusiso esikulahlekelayo. Uma nje uzohamba u-invitewe endaweni ethize, awuripothanga ebandleni ngoba uthi uThixo ukhulume nami. Nami umoya oyingcwele uyakhuluma nami. Uzoba indodana kaSkeve. Kuyezwakala bazalwane, amadimoni athi siyamazi uJesu, siyamazi noPaul, nina ningobani?
Kuyezwakala bazalwane. And uyabona ukuthi bathi egameni lika Jesu oshunyayelwa uPaul ayikho le confidence yokuthi uNkulunkulu unathi. Kuyezwakala bazalwane, bayosukela amadimoni bengembethe. Ayikho into emnandi njengokuphuma uyo exercise into eshiwo uThixo, wazi ukuthi uThixo uhamba nami kulento engiyenzayo. Amen. So ke uNkulunkulu onathi ebandleni uyena lo nkulunkulu onathi kuma cell groups. Kuyezwakala bazalwane, ngoba njengoba sisho ngiyagcizelela ama cell groups bazalwane ibandla i-local church operating in small groups. Amen. So ke kunesibusiso esingumangaliso esihamba naso uma sizoyokwenza into ekhomandwe yizulu. Amen. And ngiyayithanda uma iqhubeka ithi, and God added together daily in their number those who were saved. Yezwakala bazalwane, kusho ukuthi ngenxa yokuthi uma behlangana lapha kuma cell groups bahlangana uNkulunkulu ethokoza ngento abayenzayo, waye eda imiphefumulo imihla ngemihla. Kuyezwakala bazalwane, wayenze njani? Ngeke za ede imphefumulo imihla ngemihla kanti benza into engahambisani noThixo. Amen. Kuyezwakala bazalwane, into uSathane angasoze ayenza into yokusindiswa kwemphefumulo. Amen. Into yokusindiswa kwemphefumulo isenkosini. Amen. So ke uNkulunkulu uma enezela imiphefumulo esindiswayo imihla ngemihla, kuyabonakala ukuthi abazalwane benza into emthokozisayo uThixo. Ngoba uma ufuna ukumthokozisa uThixo yenza lento ayishoyo. Amen. So ke into ethinta inhliziyo kaNkulunkulu bazalwane into yokuphuma kuyofunwa ini? Imphefumulo. La etempelini we worship. Kuyezwakala bazalwane. That's why kwesinye isikhathi uyuthola ukuthi uma ubaba kune teaching ayenzayo uzobona kwesinye isikhathi useyayishiya. Kuyezwakala bazalwane, ngoba umoya oyingcwele ubona inhliziyo zabantu la ukuthi uma kungakhulunywa naloya muntu akhishwe kulomgoda kuwo, mhlawumbe ubeseze ezovalelisa enkosini ukuthi nje ake ngiye endlini kaJehova hlezi isidingo sami sihlangatshezwe, ngoba ngaphandle kwalokho ngibuyele esonweni. Kuyezwakala bazalwane, uthola ukuthi umkhonzi kaThixo uThixo amyekise isifundo aprofethe phezu kwamakhanda ethu. Kuyezwakala bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakhambela 2025 ikhona into ayenzayo uNkulunkulu empilweni yakho, kugashuka izibopho. Kuyezwakala bazalwane kuthi lo ongene boshiwe aphume sekhululiwe. Kuyezwakala. So kahle kahle uma sila amasosha enkanjini ayahlonyiswa. Kuyezwakala bazalwane, uma kuphunywa ibhamu ebehlohlwa inhlavu ama AK-47 ayaqala ukwenza umsebenzi. Kuyezwakala bazalwane, inhlavu zesibhamu azihlohlwa
phambi kwezitha usubhekene nesitha kanje zihlohlwa esitha. Kuyezwakala bazalwane, uma laphaya usuphumele ngaphandle udedelomba imbayi, obahlonyiswe noma obagxishwe kuphi la enkanjini. Amen. So ke la ebandleni is a worship. Siyakhana noyethileyo uphume senamandla. Kuyezwakala bazalwane, nobe senikezele uphuma esetha ngindawo ngizohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku. That's why kunalona othi cishe ngashelela kwangisiza ukuya endlini kaJehova. Kuyezwakala bazalwane, awuze endlini kaJehova ubuyele emuva unjalo. Kuyezwakala bazalwane, uthula ngalesikhathi uphakamisa izandla kukhona izimpi enqotshwayo emuva kwifamily yakho. Kuyezwakala bazalwane, ngoba uNkulunkulu unjani usuke khona. Glory to Jesus. Wena ungazi ukuthi njengoba uphakamisa izandla, phakamisa izandla njengoMose, impi yama-Amaleki iyanqotshwa. Kuyezwakala bazalwane, ngoba umuza la endlini kaJehova awuzizeli wena, kodwa uza nomndeni wakho, uza nomakhelwane bakho, uza nekhampani osebenza kuyo. Ithola isibusiso, uqhubeka umsebenzi, kanti ubuzovalwa kodwa ngenxa yakho. Kuyezwakala bazalwane. So ke la we worship, siyahlonyiswa. Kuyezwakala bazalwane. Bese kuthi laphaya emakhaya we fellowship. Amen. Inkonzo emnandi eyenza ukuthi sazane kangcono. Kuyezwakala bazalwane, ngendlela besingeke size sazane ngayo ukuba besigcina ngokuhlangana la enkonzweni Sunday. Kunabantu othola ukuthi mina bake bangibingelele sihlangana ko Gateway. Ngi-understand ukuthi awume ngibingelela kanje umzalwane ngiyozwe sesho mangingane yakho njalo yase CKC. Kuyezwakala bazalwane, kube mnandi lokho. Uyabo, ngikwazi nokumhaga ngoba la angikwazi kumhaga ngoba sinjani, sibaningi. Amen. So ke lapha endlini noma enkonzweni yasezindlini sithola ukwazana kangcono, ukunakekelana, siyakwazi ukubonana ukuthi sengathi usibanibani akekho right, kade simgcinile ekuhlanganeni kwethu ekuma home cells. Niyakwazi ukuthi nimfonele, mhlawumbe uthola ukuthi okwaziyo lehlala khona amhambele. Kuyezwakala bazalwane, wonke umuntu uzizwa enakekelekile ebandleni through ama home cells. Kuyezwakala. So ke ama cell groups abalulekile ngendlela emangalisayo ngoba laphayana niyabonisana ukuthi niyathandana, niyifamily. Amen. Ngoba noma ngabe kuthiwa ni u5 kodwa ni CKC. Kuyezwakala bazalwane. So ke into yasebandleni uyakwazi ukuyithola, ukuzizwela a sense of belonging. Amen. Ngoba la umuntu uyaphuma axoxe nalo amaziyo, amjwayele, uthola ukuthi kukhona omile, mhlawumbe ulinde u-Uber, akekho omnakile, akekho ombingelelayo, akekho njani. Kuyezwakala bazalwane, kodwa laphana kuma cell groups wonke umuntu uthola a sense of belonging. Uyaluza uthando,
uzumuzwe esesho ethi into eyangihlalisa eCKC uthando. Kuyezwakala bazalwane. Uthando bazalwane into ebalulekile ilanguage ezwiwa ngisho isilwane. Amen. Ilanguage ebalulekile noma umuntu ebese give up in life kodwa uthola ukuthi kunomuntu ovese acabange ngawe kuvuka ithemba ungashongo lutho just ukucabanga. Kuyezwakala bazalwane ngoba uyalwazi uthando lwakho. So ke lapha eTempelini we worship, laphana emakhaya it's a fellowship. Amen. Laphaya emakhaya siyakwazi bazalwane ukuthi kukhule ngisho ama gifts. Amen. Ngenxa yokuthi wonke umuntu uyakwazi ukwenza njani ukusebenza. Sibanibani sicela usivulele inkonzo ngomkhuleko. Hawu nimangale. Kuyezwakala bazalwane ukuthi hayibo umzalwane usibanibani upowerful kangaka. Kuyezwakala into eniyibona kuphi kuma cell groups. Amen. Kuvulwe ithuba lokuthi ake nje sishare iloyo naloyo muntu ngesifundo ekade sifundiswe ebandleni sefaith. Amen. Nimangala ukuthi hayibo usibani manje ngalokho ehlala ebheke phansi ongathi akezwa lutho. Uma seqhaqhulula lapha ya kuze kube sengathi nawe wawungekho uma kufundiswa ngefaith ebandleni. Umangala ukuthi hayibo yena unamadleba u4 yini wezwe izinto mina engingazizwanga. Nimbona kuphi kuma cell groups. Amen. So ke ama cell groups bazalwane abaluleke ngendlela engumangaliso. Amen. I cell group yenza izinto ezimbili. Abazalwane baya fellowshipa, abazalwane baya releasewa ukuthi bayoba izinja zomzingeli. Kuyezwakala bazalwane. Anigcini ngokufellowshipa nindawonye nihlezi ndawonye mhlambe kunomzalwane onikele ngomuzi wakhe ngoba ningafellowshipa isegarage outside room ngisho ku veranda. Kuyezwakala bazalwane ngoba nihlangana leso sikhashana nindawonye. Amen. Bese kungapheleli lapho ebumnandini bokuhlangana nindawonye bese nifuna ukuthi le ndaba igijime iyofinyelela nakwabanye. Kukhona abazalwane inkolo ethi ungaze uzwe kabili kukhona ongakaze ezwe. Kuyezwakala abazalwane ngoba izinto uma ulokhu udla kodwa ungakhiphi uyaqunjelwa ukufa kuwe. Amen. Kunale ntokozo bazalwane especial ongazi ukuthi ungayichaza uthini uma kunomphefumulo oze enkosini ngenxa yakho. Amen. Ubaba nje bazalwane sike sithi mhlambe sikule ndawo esikuyona umeke wakhuluma nomuntu usemtshela ngoJesu. Amen. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi sothi siphuma lapho sekuwinwe umphefumulo. Ayikho into yokuthi hayi kade ngangishumayela bangaka abantu esengabafaka ezulwini. Kuyezwakala bazalwane lento ayideleki. Kuyezwakala bazalwane wena onjani logwayi ongathimulisa abanye
ngoba kufanele lento umidle wena idle nabanye. Lo twayo lukulumayo thelela abanye. Ngeke sidlule bazalwane owesifazane waseSamaria owathi ehlangene noJesu imizuzwana kodwa washiya imbiza phansi wangena eSamaria engazima vesi kodwa ethi nje wozani nibone ongitshele konke ngabe kakusiye na uMesiya enemzuzwana esindisiwe. Wena usindiswe iminyaka emingaki? Akuyicheck emzalwane ukuthi udleni lento engakubhodlisi. Kuyezwakala bazalwane ngoba umuntu ubhodla into anjani ayidlile. So ke akuyicheck emzalwane, akuye nje emadolweni uthandazele ukuthi inkosi yami mina ngithole hlobo luni lwevangeli lolutwayi olungabathelela abanye. Ngoba umuntu eyiqhwisha eyinwaya bazalwane noseduze uzomona esenje njani eseyinwaya umthelele. Injani lento yakho engabasulela abanye? Udleni. Amen. Umuntu mesephuzile bazalwane utshwala phuzile ibona obumcontrolayo. Licontrol ukuba ucontrol ukuhamba kwakhe, bucontrol ukukhuluma kwakhe. Wena yini lento oyidlile ube normal. Kuyezwakala bazalwane ube uschoose me. Kanti umuntu noma efundile kodwa uma esephuzile kuphuma isingisi usibona ukuthi lesi akusesona esasesikoleni kuphela sokwe esotshwala. Amen. Ngoba kubalulekile ukuthi uJesu mesengene kuwe angabi kwiprison la kuwe. Into ehlale sigcizelela ukuthi yiba yinja yomzingeli. Kuyezwakala bazalwane uthi nje uma ubona kudlula nje kuthi khwasha kube nento ethi why wena ukunganyaka sikungathi diki nyemphefumulo ngoba uJesu ongene kuwe indoda yemphefumulo. Wawina umphefumulo elenga ngamanxeba. Kuyezwakala bazalwane kodwa wawina umphefumulo wathi ngene eparadise. Wangena sengena nomphefumulo wesigebengu. Ake uyithandazele uyizilela ukudla lento yakho ukuthi uhlale nje usober. Ayikudake lento ikwenza izinto uphume engqondweni. Kuyezwakala bazalwane ubeka umoya ngoba ukhuluma ngoJesu engqondweni yakho esober engabanjwanga amandla kaMoya oNgcwele kuba sengathi ukuphoxeka. Kodwa abantu abangakholwa bakhuluma izinto benze izinto obonayo ukuthi lo muntu uyaphila kahle hle. Umuntu onjani ongakhuluma into enje esidlangalaleni? Akanankinga kukhona lo moya omgibele. Wena yini ungagitshelwa umoya wezulu? Kuyezwakala bazalwane. Akasisize usomandla sivulelwe bazalwane ukuthi asiphume esibayeni. Glory to Jesus. Sihambe siyozingela imphefumulo. And sihlale sisho ukuthi unecala mzalwane wami. Unecala ngokuthi abantu bafe left and right and center. Ukhona uhlezi nempendulo. Bafa abantu ukhona usaba ukubatshela ngoJesu kanti wena kuzusindiswe kukhona abangasabanga ukukutshela ngoJesu. Why le ndaba iphelele kuwe ingabi saqhubekela phambili?
kunomhlabeleli othi akusiye yakho le ndaba, ngekaJesu le ndaba, mzalwane qhuba indaba. Amen. Akuzicheke uzimise phambi kwesibuko sezwi. Kuyezwakala bazalwane ukuthi mina uma ngathiwa kufika isikhathi sokuhamba emhlabeni, izulu ngike ngalihlekisa na ekuphileni kwami, ngoba kukhona abangaphumulanga ababekuthandazela bekubiza ngamagama, bekubiza ngegama ungazi, abagcinanga ngokukubiza ngegama. Kukhona weza wazokutshela sonke njengoba sila abazalwane, kukhona owadela ukuphila kwakhe wazokutshela ngoJesu osindisayo. Why wena uthole liphi ivangeli? Amen. Lento eyenza wena nje weneliseke uzusho ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngisindiswe ngedwa ekhaya. Uyazi leyo nto kufanele ingakwenzi. Ubonga uNkulunkulu ngokuthi usindiswe wedwa ekhaya. Une-assignment emangalisayo lapha yakini. Kuyezwakala bazalwane, ngithi lapha yakini itende lokuthi ifamily yakini ayazi ngoJesu. Noma kuhlangenwe kuthiwa kunezinto ezikhona, imingcwabo, baze basho bekhuluma bebodwa bathi hayi kungcono ngoba uzobe khona usibani bani, uyena esizomfaka la, ngoba bazi ukuthi usindisiwe. Uma usunikezwe iplatform, usathana ukhiya umlomo, unamahloni ngoJesu. Kuyezwakala bazalwane, ukhulume yonke iminangananga, kodwa into yokuthi uyibeke in black and white. uThixo esekunikeza iplatform kodwa udlale ngayo. Ukubone bazalwane, uthola ukuthi kunomngcwabo, mhlambe kungcwatshwa isikhulu, uyabuka lapha kwi-TV, ubone ukuthi kubizwe umfundisi wesonto. Hey, ukhale ukuthi ongathi ngavese ngithi phurukutshu, ngifike ngimphucu imic. Yezwakala bazalwane, ngoba ubona le audience uThixo ayiqoqile kodwa kudlalwa ngethuba. Ubona ukuthi nje 5 minutes kuyezwakala bangaki obekuzothi kuphunywa la estadium sengibahlanganise nezulu. Sisize somandla. Do you know ukuthi la kukhona khona umzalwane, itende lemvuselelo alidingeki, ngoba uyitende emsalofu. Kuyezwakala bazalwane, ubaba uhlalesho ethi laba bagqoka igqoko ezimhlophe, once wambona ethi pheshe, hayi usuyazi ke zizokwanda igqoko ezimhlophe. Ababeka imatende, kuyezwakala bazalwane, kodwa hey bayayihambisa lento yabo. Kuthi wena ophethe into ephilayo uyivalele kuwe, ube namahloni ngoJesu. Abantu bengenamahloni okukhuluma inhlamba, into ekwenza ungathi ungavala indlebe. Kuyezwakala bazalwane. So ke la kukhona khona umzalwane, there's no need of itende. Amen. Ngoba imvuselelo isikhona ngawe. Kunemigwaqo lo hlala khona, noma kungathiwa kuhanjiswa imvuselelo akusoze kwafikwa kuloya mgwaqo, kodwa izulu likhona ngawe. Amen. Wena kwakho ukuthi ube available, uNkulunkulu asebenze ngawe. And awusoze wayibona ukuthi lento nayo iyathimlisa yini. Ungazange
uyinika abanye uthi skefu. Amen. Bazalwane, insuku zimbi lithi izwi masithengisise isikhathi. Ayikho into ebuhlungu ukuthi sabazalwane sigude ukuye emlindelweni. Uma sekuthiwa kushoniwe siyofakaza, kuyezwakala abazalwane ngento engazange imsize lo muntu ola ebhokisini. Ubehlala ekhuluma nawe, exoxa nawe, nilokhuze nikhulume, washintsha umhlaba. Ukuthi washintsha umhlaba kusiza bani? Ngoba vese ushintshile. Umuntu ufuna ikhambi. Ngalesi sikhathi kukhulunywa leyo nto, wena bona ithuba lokushutheka uJesu wakho. Ukuthi hayi makhelwane, lasho izwi ukuthi kuzinsuku zokugcina yizona ke lezi uJesu uyabuya. Kuyezwakala. Athi ayibo makhelwane, awungitshela ngalento kaJesu wakho, ngihlale ngikubona uye enkonzweni. Awungitshela ngalento kaJesu wakho, abantu bayayidinga lento sebaze bayicelele. Kuyezwakala bazalwane, abantu ba ready banjengegxobo ekade ziqukuzwa uyomangala ukuthi nje okwakho sekuwukuthi usiphule. Kuyezwakala bazalwane, izinto ezenzeka emhlabeni zibenza abantu inhliziyo ezilikhuni zithambe. Ngoba ngisho umuntu angalwa nawe njengoba elwa nawe, uma umtshela ngoJesu uzama ukuprotecta lento vese. Kuyezwakala emdlayo, ngoba umuntu unento yokuthi ngelinye ilanga ngiyofa, kaze uma ngifa ngiyoyapi? Wena kuletha impendulo. Kuyezwakala bazalwane ukuthi hayi uJesu makhelwane uyangazi nami ukuthi nje ngangingayingeni into yokuya enkonzweni, kodwa kwanede kwangena uJesu empilweni yami. Ungena kanjani makhelwane uJesu? Kuyezwakala ngenxa yokuthi ufundisiwe, umfaka kahle ngesinono. Kuyezwakala bazalwane, wazi kahle ukuthi qhude manikiniki zindala zombili. Kuyezwakala uyomuzwa kusasa esethi wemakhi ningena ngasikhathi sini enkonzweni, ngicela nami ungangishibo. Kuyezwakala wena wazi ukuthi ubuthi uma uphuma uye enkonzweni avula ikhethini kancane ngoba kunento emdlayo ukuthi yisonto wena ubhuquzana namawashingi. Kufanele ukuthi uhamba nomakhelwane. Kuyezwakala bazalwane. So ke omunye ngenxa yepride akakwazi ukuveza athi makhelwane uma ungitshela bo uma uye enkonzweni ulinde wena ukuthi umtshele. Uthi we makhelwane uba ukuthi uma unethuba nje ungekho busy ke siye enkonzweni, uzomangala ukuthi kade ready. Bayozwa kanjani engekho shumayelayo? Yezwakala bazalwane, ayikho into ebuhlungu sifike sidumise siworshiphe kanti ezandleni zethu kuqonsa igazi labantu. Yezwakala bazalwane, bapha abanenkonzo zasezibhedlela. Amen. Bapha abantu abanenkonzo zasezikoleni. Bapha abantu abanenkonzo zasemajele. Ibandla lithule cwaka, kodwa uSathane ubanga umsindo. Kodwa ibandla lithule. Kuyabuzakala liphi ibandla uma kunje, ngoba asikho sikhona. Abantu babhubha sikhona.
Akusiza ukuthi Sunday sithandazele izwe kodwa singayi kubo. Kuyezwakala bazalwane, asithi sibathandazela kodwa sibe senjani, siya kubo. Ngegama lika Jesu ake kuvuke abantu abanomthwalo waseyibhedlela. Kuyezwakala bazalwane, abantu abazoxhumanisa Nkosi yami imphefumulo noThixo. Kanti umuntu useyahamba kodwa hambe kahle, ufike at the right time. Glory to Jesus. Ngomsuzu wokugcina amthola uJesu. Amen. Ngake ngakhuluma ngomzalwane oyimale nurse owayesebenza eKing Edward. Uthi lo mzalwane waba nento ebona lo baba uhloniphekile ungathi usomabhizinisi, kwaba nento mtshele ngoJesu. Hey, asabe lokhisho ngoba ukhuluma ngaleso elincane. Umoya oyingcwele hamba uyomtshela. Amen. Elokhu lo mzalwane enze njani? Esaba. Esezophuma eyelantshini bazalwane, kwaba nento yokuthi hamba umtshele lo baba ngoJesu. Wajuba waya, wathi baba, wake wezwa ngoJesu osindisayo? Wathi lo baba, hey, ngiyamfuna uJesu mntanami. Abantu bazalwane banjengendwangu isowukhiwe emanzini anensipho. Wena usezujuluka, insipho isiwenzile umsebenzi, insila isiyayiphumela. Abantu inhliziyo zabo zisoft. Kuyezwakala bazalwane, they are ready, basestobhini balinde thina. Amen. Wathi mntanami ngiyamfuna uJesu. Wamemukelisa uJesu bazalwane, wamthandazela, wahamba wayelantshini. Umebuya ubona ubaba akasekho embhedeni. Abuze kulaba abanye, hawu ubaba basale bemdischarge yini? Kwathi wayi uvese nje wahamba akasekho. Uthi lo mzalwane ngamubonga uNkulunkulu into engapheli ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ungenze ngifohle, kanti lo muntu usasalelwe few seconds awushiye lo mhlaba. Wamnikeza ipassport bazalwane esehamba. Bangaka abantu uNkulunkulu abalethe kuwe, yezwakala, ngenjongo yokuthi ubanikeze ipassport, kodwa walibala ukudlala ublack mampatile noNkulunkulu. Bafa abantu abebe assignelwe ukuthi bayosindiswa ngawe. Kukhona abantu noma ubaba ngashumayela kanjani abangeke basindiswe, abamisela ukuthi bayosindiswa ngawe. Amen. Lanje mahlombe akho kulenga imphefumulo ngemphefumulo. Uyohlekisa nini izulu? Ngoba awukwazi ukuhlekisa izulu, izulu lingakuhlekisa. Kuthiwa ngesoni esisodwa esisindiswayo izulu liyahlokoma. Iyona nto bazalwane ngaphezulu kokuphila komuntu, ukuphila komphefumulo. Amen. Izulu liyahlokoma. Njalo uma besinikela la abantu kuye kube sengathi ngiyambona uJesu naye phakama ema ngenyawo ebuka izandla zakhe ezimanxeba ukuthi akubanga yize ukuya kwami esiphambanweni ngazala eCKC. Kuyezwakala bazalwane,
sisize somandla. Umoya wobusonto uyanyonyoba, siyawuqalekisa, siwukhipha ngomnyango ngegama lika Jesu. Amen. Anikwazi bazalwane ukuzalwa abantu ababe nephango lemphefumulo bagijima entabeni ebusheni babo begadule emaweni beyofuna izimvu ezilahlekile, kanti wena uzobanjwa umoya wobusonto. Never on a Sunday. Kuyezwakala bazalwane, ithandazele lento uma ungenayo yokulangazelela imphefumulo. Amen. Ayigulise ukuthi u2024 uye wadlula bangaka abantu okuye kwabhalwa amagama abo encwadini yokuphila ngenxa yokuthi beshunyayezwe yimina. U2024 ubunensuku ezingaki, wena not a single day ku 365 days kube nomphefumulo oze enkosini ngawe zicheke emzalwane. Yithandazele lento, khala njengoHana, ukhalela ugeqo kwesibeletho. There's something wrong bazalwane uma singezuba nephango lemphefumulo. So nitetelwe sa Keshem, inja yomzingeli bazalwane, igijimela ukuhamba, ikhushakhushe, ibuyisa idonsi inyamazana izoyibeka phambi komnikazi. Kuyezwakala bazalwane, uyacabanga ukuthi uThixo kumnandi kangakanani engena endlekweni ezingaka wanikela the best of his ukuthi umhlaba usindiswe. Abantu uSathana kasababulali ngawani. Niyangizwa bazalwane, ubulala inqwaba ngesikhathi ngoba usesebenzela ifinal, ngoba uyabona isikhathi sakhe siphelile. Kodwa abantu abahambisa okonwabo yibandla. Siyawuqalekisa lo moya ngegama lika Jesu. Hallelujah. Sisize somandla. Sino Facebook bazalwane, sikhuluma izinto ezingathi shu, kuyezwakala. Zokuthi ngikhathele, uma ukhathele indaba kaba sengiyozela, lala ngilambile, yidla. Kuyezwakala bazalwane, uma kuthiwa leli ivangeli lombuso liyogijima, wayazi uThixo ukuthi kuyobe kukhona ama social media, i-platform. Kuyezwakala bazalwane, uma singayisebenzisi uSathane uzoyisebenzisa. Kuyezwakala. Akekho noyedwa umuntu ongathi mina angiphiwanga inkonzo yokukhuluma. Wena njengoba ukhuluma kanje, amen. Ake sigeze igazi labantu ezandleni zethu. Amen. Ukuthi Thixo ngikwenzile obekufanele ngikwenze. And once wayiqala, yezwakala bazalwane, akushiwo ukuthi njengoba mahlaba hamba uye ematendeni uyolala ematendeni. Kuyezwakala bazalwane, akushiwo ukuthi njengoma mahlaba hamba uyo ko Bergville uthwalo 20 liter bamanzi into ongayazi uzalele eThekwini. Kuyezwakala bazalwane, kodwa ngangiyenza ngenxa yokuthi ngifuna lemphefumulo. Kuyezwakala, ngihlala ocansini ngigoqa imlenze ngiyelule, ngigoqa imlenze ngiyelule. Bathi Nkosi yami nasi isihlalo
ngithi hayi ngi-right ocansini ngoba ngizoshumayela ngizile ukuzopensa. Kuyezwakala bazalwane. So-ke kufanele ngehle ngibe la benjani bekhona. Ingakho uNkulunkulu engakwazi ukusebenzisa umuntu ophakeme. Kuyezwakala. Kukhona la esake kwamenywa khona umyeni wami kwakuyile komhlaba iyalingana. La bazalwane esathi uma siphuma siyolaliswa khona, sathi uma sihamba sathi uyabo ukuba besingenaso isiqinisekiso sokuthi abazalwane laba basolayo hayi besizothi siyonqunywa ngoba sasidabula abazalwane emahlathini kanti siyapi okungabonakala ukuthi kunemizi ngale. Amen. Isinkwa sakhona sasiwugqinsi into engaka. Kuyezwakala. Kodwa kufanele sisidle ngoba sizokwenza njani? Sizosebenza. Into oyithandayo uzoyidla kwakho. Isemsebenzini. Yingakho uNkulunkulu engamsebenzisa umuntu engamsebenzanga. Ozolokhu epensela abantu ayobalanda. Kuyezwakala bazalwane. Ulokhu kufanele ubone wena ukuthi uhlala la othi qhasha ugesi kukhanye. Kuyezwakala. Uma kubaswa isiphefu kukhanyiswa ngesiphefu. Bonanani khona la ebumnyameni. Kodwa nizele ini? Imphefumulo. Hayi umuntu ozothi uma ephakelwa elokhu yini yona lento. Kuyezwakala bazalwane. Awukho fit. Awuzile ehotela la uzosebenza uzolanda imphefumulo. Amen. Ingakho njengoba ngisho uNkulunkulu uyamsebenza umuntu before amsebenzise. And kune reward. Kuyezwakala bazalwane. So-ke nina aniyilapho. Kuthiwa nje estobhini umile. Tshela lengane yabantu ukuthi wesisi ngelinye ilanga phela ubokusivakashela enkonzweni. Hawu nikhonzaphi? Ukhonzaphi? Hayi ngikhonza lapha ya kanje kanje. Athi hawu ningena sikhathi sini? Uyothi ufika nanku usekulinde la eminyango ngoba abantu they are more than ready. Amen. Ngethi time emsebenzini musani lokho nixoxa izinto ezingathi shu ningazixoxa uma usafuna indlela yongena egcineni lifake liscore igoli. Amen. La eteksini imvuselela iqala. Umethi nje hey kwaze kwashisa Nkosi yami. Awuvese uboneke uthi hawu nansi uthi hey kungcono lokushisa kwaseteksini kunalokhu kwasesogweni. Kuyezwakala. Usezoba ne-interest. Hayibo kanjani? Usuyasho ukuthi ngaphandle kukaJesu sonke siyizoni. Kodwa ngokwamukela uJesu sisindiswe siyakhululwa. Amen. So-ke ngalesikhathi nje umvuma uJesu akukho izinto eziningi ozenzayo kwamanje nje. Umuthi nje Nkosi Jesu ngena enhlizweni yami. uJesu uzongena khalakatha. Athi hayibo njengoba nginenkinga ezingaka angangisiza lo Jesu wakho. Hawu ubese vese kulindile. Angithi wadalwa nguye
so ke ngeke ahlulwe uwe nenkinga zakho. Abantu they are more than ready. Kuyezwakala bazalwane. And omunye ulethwe uNkulunkulu kuwe ngoba uNkulunkulu izulu likwethembile. Kuyezwakala. Ngoba lo muntu uma engasizakalanga ebusuku uyozibulala. Amen. So ke yiba nento yokuthi lo muntu engihlangana naye mhlambe ngeke ngiphinde ngihlangane naye. Msebenzi ke wama cell groups bazalwane ukuthi asihambe siyo fellowshipa sibuye singene kwimizi ngemizi. Amen. So ke lapha kwimizi ngemizi uvese nje uye kumakhelwane. Makhelwane besifisa ukuthi ungathi singakulethela umkhuleko. Akekho bazalwane umuntu ongawudinga umkhuleko. Abantu bayangcangcazela bathi hayi umhlaba uyabhubha. Sekuyiyo lento eyashiwo ukuthi uJesu uyabuya. Sike sibezwe nomyeni wami kwizwi lomzansi. Sithi hayibo bayalazi iqiniso ukuthi lo mhlaba kukhona la oyakhona. Kuyezwakala. So ke musukusho ukuthi sicela ukukulethela inkonzo ngoba bonke abantu banenkonzo zabo. And uyigade kabi umuntu into yokuthi angifune umuntu ozongikhipha enkonzweni yami. Kuyezwakala. Lithi izwi asihlakaniphe njenge nyoka sibe mnene njengamajuba. Siba masoka. Kuyezwakala bazalwane. Singavese nje sehle ngaphezulu. Kodwa uNkulunkulu asinikeza ama skills okuba wina abantu. Amen. Sicela nje ukukulethela umkhuleko makhelwane. Asazi noma ungawemukela yini. Umakhelwane. Ngendlela engiwudinga ngayo umkhuleko izinkinga ezikhungethe lo muzi. Kuyezwakala. Seniya as i-cell group seniyathintana ukuthi ngosuku oluthize siya kwaNamba Soren so. Amen. So ke uma nifika lapho noma ingabe kulenga impondo eminyango anikhulumi ngempondo. Yezwakala. Anizelanga impondo kodwa nizise ikhambi. Yezwakala. Uma ingane iphethe ummese iubambe la kusika khona angeke uze udonse ummese ngoba uzolimaza ingane. Kodwa the easiest way ukuthi veza into ethandwa ingane nangu sweet. Yezwakala. Izovese idedela ummese ithathe ini usweet. So ke nathi ivangeli uJesu simveza kanjalo ashaya izinto zabantu kuba sengathi asiyiboni siyibona. Noma kunuka impepho la ekhaya asikhulumi ngempepho. Yezwakala bazalwane. Thina siletha into abangenayo. Glory to Jesus. Akuthini esiyekisa abantu izinto bengasindiswanga. Yezwakala bazalwane. Thina sibanikeza ikhambi. Umuntu once waphuza noma wadla iphilisi elikhiphayo uzombona selokhu evakashela lapha. Iphilisi adlile elenza umsebenzi. Nathi asiphethe inkomo yodonga. Kuyezwakala bazalwane. Asikhonyeli yazikhonyela. Sibabizela abantu enkosini. Ingakho bathi uma sebefikile kulo wesifazane waseSamaria bathi hayi asicinanga ngokuzwa lokho sitshele kona sesiyazibonela ngoba bazoyibona into efika noJesu. Uyozwa ngaye ethi wemakhelwane besingalali la ekhaya bekugijima izinto kuze kuyosa. Kodwa emva komkhuleko enisilethele wona for the first time salala ubuthongo.
ngoba lento injani iyaphila, lento injani inamandla, inkunzi ezikhonyelayo. Amen. So ke masihlakaniphe njengenyoka, sibe mnene njengamajuba. Asishaye izinto zabantu kubantu esibawinela izulu, siphakamisa uJesu. Kuyezwakala bazalwane njengoba enjalo. Once wangena qhude manikiniki. Amen. So ke abantu bazalwane abangafisi njani sikhona. And laphana kuma cell groups akufani noma sikhonza la enkonzweni. Laphana nje uma sifika kuyahlatshelelwa, othandazayo, uma kukhona abazofakaza 1-2 abayiqala estopini. Yezwakala bazalwane ukuthi ngama ngisamile lapha estopini ngilinde ibhasi, kwatholakala ukuthi ibhasi alifiki, ngalokhu ngiliqalaza, kuthe cha singena kuphi? Odabeni. Amen. Sifakaza ngento uJesu ayenze kimi, athe hlezi phansi ayibona ukuthi hayibo, kusho ukuthi uma kwasizakala lo nami ngingenze njani? Ngingasizakala. Amen. Emva kwalokho kungenwa kuphi? Owezwi 1-2-3 shisa, ngoba kuyavangelwa, akufani nokufundiswa ebandleni. Amen. Sihamba besasithanda, besasihalela. Awu phela nibuye futhi nisilethele inkonzo. Yezwakala bazalwane, basidlile ngendlela esiphathe ngayo. Amen. So kuma zingekho ihlalo la ekhaya zishoda, uma kuhlala ocansini siyahlala ocansini. Ngeke uzufe ungcwatshwe ngokuthi uhlale ocansini. Yezwakala, kanti wena uzalelwe kuphi? Edrobheni. Yelule nje uyifinge, yelule uyifinge. Amen. Hallelujah. Uma kukhona abadinga ukuthandazelwa, siyalivula ithuba lokuthi uma khona odinga ukuthandazelwa. Amen. Lapho ke bazalwane, asenzi into engenziwa kuphi? Ekhaya. Kukhulunyiwe izolo, kade khulunywa nama-leaders ukuthi umpostoli Paul ekhuluma nendodana uTimothewu uthi my son. Amen. Uyise ukhuluma nendodana ukuthi lokho engakufundisa phambi kofakazi abaningi, yezwakala bazalwane, nawe kudlulisele kwabathembekile nabo abazokudlulisela kwabanye. Yi-relay. Akuthi ngoba sikuma cell group senza izinto esizibuka ko TV. Asibakheqa abantu. Kuyezwakala bazalwane. Abantu asibaxukuzi. Kuthiwa kobeka izandla. Kuyezwakala. Uma kukhulunywa ngokubekwa izandla, beka isandla ekhanda, ubeka isandla kuphi? Ehlombe. Uma umuntu wesifazane bazalwane, irespect sinayo. Kuyezwakala. Sesiphuma siyoshumayela. Uma umuntu wesifazane ukubhadeka ubaba womuzi ekhanda, kuyezwakala bazalwane, fanele kubonakale sihlobise ivangeli lethu. Amen. Uthola ukuthi nje umuntu wesifazane beka ehlombe, ukhombisa ini? Irespect.
ngoba sinjani sifundisiwe. Uma uthola ukuthi umuntu uthi kubhlungu laphaya, kuyezwakala, awusezuthi ke umuntu wesilisa usuyobeka izandla la kubhlungu khona, ngoba ubona imikhuba enziwa kuphi? Ko TV. Kuyezwakala bazalwane, senza into yakuphi? Esifundiswe ekhaya. Amen. Bangasho ukuthi nje angibacabangi labaya abantu. Kuyezwakala. Konke sikwenza ngokuhlakanipha. Abantu benze njani? Basithande. Kube yibona abathi niphinde nibuye baze batshele nabanye ukuthi wemakhelwane, mina ngasizwa yilaba abazalwane. Uma nje uyidinga umkhuleko, ngingabatshela abakulethele. Uyayibona ukuthi seliyazigijimela ngoba nimele kahle uJesu, wahaleleka, wathandeka ebantwini. Amen. That's why uthola ukuthi noma bakuthande kanjani kulelo khaya oshumayela kulona, awusezolokhu ke awusapheli khona. Kanti emini kusuke kusele umama ubaba esemsebenzini, wena umuntu wesilisa ulokhu uzocheka imvu kodwa umyeni akekho. Amen. Nawe umuntu wesifazane ulokhu uyocheka kuhamba kanjani, njengoba sasilethe umkhuleko kusala ubaba ekhaya, umama usemsebenzini. Kuyezwakala bazalwane. Ufikile uKristu wenze njani? Wasinikeza ingqondo. Amen. Asiphithizelisi, asenze izinto eziphoxa ivangeli. Awuye efletini lika sister bhuti uhamba wedwa ngoba ethi uhlushwa amadimoni. Abafundi babehamba 2 by 2, uJesu uma ebathuma, ngoba wayazi omdala kunezinsuku ukuthi bazofika kwenye indawo. Umuntu wesifazane ufaka isi-through. Amen. So ke uma uJesu ayebahambisa nga 2 by 2, musa ukuya emzini womuntu wesifazane ubaba engekho noma uyisingle. Kuyezwakala ngoba lezo zinto ziphoxa uJesu, ziphoxe nebandla. Amen. Kanti inkunzi malanga le, amen, inkunzi emdwayidwa kade yayibadwayiza. So ke ithi nje ngifuna iCKC iphume ephepheni. Kuyezwakala njengoba ekulokhu ecela uthi ngiyacela baba noma ngiyacela bhuti ungilethele umkhuleko. Uthi hayi kulungile, kungaba isikhathi sini. Uyothi uthi igcini ihamba ne-2 noma ne-3 yashelwa amanzi inhlanzi. Kuyezwakala bazalwane. So ke kanjalo nomuntu wesifazane ungalinge uthola ukuthi uyothandaza efletini lika brother, uhamba unjani? Uhamba wedwa. Amen. Asilandele iphethini uJesu wayebahambisa 2 by 2. Amen. Kuze ivangeli lethu lingasoleki, ngoba kukhona abantu abakhishelwe ukudestroya ivangeli. Amen. So ke konke sikwenzayo sikwenze ngokuphuthuma, kuze ingane zesikole kufanele zenze ama homework
zikwazi ukuwenza. Uma sifika ingane zibuka iTV, asithi singena sesithatha iremote sicisha iTV, akukona emakwethu. Kuyezwakala bazalwane. So ke kufanele sirespecte imizi yabantu. Uma sekufanele kuqala inkonzo, bese sifisa ukuqala angazi noma mhlambe iTV nje kwesikhashana uyayibona ucele ini ipermission, hayi ukuhlutha ingane iremote kukubo phela la. Kuyezwakala. So ke yonke into siyenze ngenhlelo nangemfanelo. Amen. Akuthiwa ke bazalwane uma sizohlangula abantu la abanenkinga ngenkinga, uma sekuthiwa abantu abanenkinga abeze ngaphambili, nanga umzalwane ulethe isolution la, naye usezojoyina laba. Niyayizwa leyo nto? Ave sabona umuntu uthi hawu laba basilethela isolution nabo kanti bazixakekele njengathi. Hayi kusho ukuthi ayikho lento. Impungushe ezincane enjani esiqeda isivini. So ke uma unento mhlambe ubona kuzothi uma sekuphunywa seninodwa ke nabazalwane, bazalwane kukhona into engihlaselayo, ngicela ningithandazise, hayi phambi kwabantu. Kuyezwakala bazalwane, ngoba nenza ukuthi bangayethembi into yabo. Uzokwethula, uzosethula kanjani umthwalo naye ezithwalele. Simhlobise uJesu wethu. Amen. So ke ama groups bazalwane, ama cell groups awavuke. Amen. Sajabula nje kunabanye abantwana bethu kune old age home abayihambelayo, uthola ukuthi beyothandaza banikeze abantu uJesu. Amen. Endaweni abantu la bephelelwe yithemba, abanye balahlwe yimindeni, kodwa nifike nibe umndeni kubona. uNkulunkulu nje umningi bazalwane ama platforms awabekile. Amen. Esingama kuwo siphakamise uJesu. Amen. Asidliwe ke bazalwane into eyadla uMapostle Paul ethi woe unto me uma ngingalishumayeli evangeli. Kuyezwakala bazalwane. And ube nento yokuthi uma lingashunyayelwa imina ubani omunye oyolishumayela. Amen. uNkulunkulu akasize sithunyiwe. Kuyezwakala. Asingahambi kancane sifike abantu sebeze bafa. uJosefa umeluleka abafowabo sebandulula, uthi ningaxabani endleleni. Why? Ngoba uyabazi abafowabo ukuthi banomoya wokuxabana. Amen. So ke bangalibala ukuxabana, badileye baze bafike uyise uJakobe eseze wafa ngoba wayesemdala. And uJakobe uphethe ibhantshi elinegazi lomntwana wakhe, ukuthi umntwana wami wafa. Bona njengoba bephuma eGibhithe bambonile uJosefa ukuthi uyaphila. So ke kufanele baphuthume, bangalibali ukuxabana bedlala endleleni maze bafika ubaba usefile afephethe ibhantshi elibomvu elithi umntwana wafa. Siphethe imessage ephuthumayo bazalwane. Asingahambi kancane size sifika abantu sebeze bafa. Kanti siphethe imessage yokuthi uJesu akafanga, uyaphila kuze kube phakade. Glory to Jesus. Uma kuthiwa kukhona abantu abaphethe ikhambi
emhlabeni abekho abanye ngaphandle kwethu. Glory to Jesus. Bapha abantu abashumayela ko-open airs. Bapha abantu abanesibindi sokungena emabhasini. Baphakamisa uJesu osindisayo. Glory to Jesus. Kwenze njani bazalwane? Thuma ivuselelo kithi Inkosi. Hallelujah. Thuma ivuselelo. Glory to Jesus. Ngoba ngisho sifellowshipa sisodwa lapha emizini, omakhelwane bazoza bedonswa ingoma yabantu abahlabelela. Glory to Jesus. Noma ungenayo ivoice, kodwa uThixo uzoyi-anointa yona le voice yakho ehoshozelayo, yenza umuntu avuke esengutsheni. Glory to Jesus. Athi ngizwe omunye kube sengathi uyaphupha. Uphupha usenkonzweni kanti kuhlabelela abazalwane ka next door, angene ehala kashela negown kanti usuku lakhe lokusindiswa. Asingagijimi njengonwabo. Abantu bakhishelwa isigwebo sentambo. Kodwa siphethe ikhambi, alikho elinye, uJesu osindisayo. Ngathi last time singafani nalo baba esibhedlela okwathi sebezungeza umbhede wakhe esezoyalela, wakhala. Bathi abazalwane, mzalwane ungakhali kanje, akakhali kanje umzalwane uma esegoduke ekhaya. Wathi bazalwane, understand, angikhali ngoba ngisaba ukufa, kodwa ngikhala ngoba into uNkulunkulu athi angiyenze angiyenzanga. Wathi ngizofika izandla zami zi-empty. Sisize somandla, siphila kanye. Uma udlale ngaleli thuba, alikho elinye uyophinda ulithole. Kuthiwa abantu abawina imphefumulo eminingi, imqhele yabo iyokhazimula njengelanga forever and ever. As long usaphefumula lisekhona ithuba. Yenze lenkonzo kube sengathi wena wedwa uyibizelwe, nomunye enze sengathi uyena yedwa oyibizelwe. Singaswela izindlu zokukhonzela bazalwane uma singayenza lenkonzo, ngoba uMalusi yena ufaka izimvu kuphi? Emadlelweni, kodwa izimvu ezizalayo. Kuyezwakala bazalwane? Usufidwe kangaki wena? Usushunyayezwe kangaki? Bangaki wena osobashumayezile emva kwezinto ezingaka ozizwayo? From 2013 abanye, kodwa uma ungabali ukuthi from 2013 akube nje neqiniso enhlizweni. Bangaki from 2013? Ngingayibalika iminyaka engale, ngisho ibandla liqala ngibalala eduze 2013, mingaki imphefumulo oyi-introduce ezulwini. Uma uNkulunkulu engasidlalela ifilimu, kukhona abangaba namahloni ukuthi mina ukho ngisho wodwa umphefumulo engiwufaka ezulwini. Sisize somandla. Bekufanele bazalwane loyo naloyo athi Nkosi ngiyaxolisa. Kukhona abantu abaze bafa obungithume kubo. And ayikho into ebuhlungu uzwe sekuthiwa ushonile usibanibani, kade uNkulunkulu ayelokhu ekutshela ngaye, hamba uyomtshela ngoJesu. Ulokhu uthi hey estabhoni kangaka, uyasaba wena ukumtshela kodwa ukufa akumsabi. Uzohamba impendulo kade unayo. Yiloyo naloyo akathi Nkosi ngiyaphenduka.
uma ngiphuma la ngiyoyenza lento okufanele ngiyenze. Noma unga-achievana emhlabeni ube ibillionaire ube i-trillionaire, is nothing uma compareishwa nokuletha imphefumulo enkosini. Wena ocebile ngaphezulu komuntu oyi-trillionaire, ngoba kunemphefumulo ezodla inguna phakade. Uma khulunywa ngenguna phakade kukhulunywa ngesikhathi esingenasikhathi. Yezwakala bazalwane, ayikho into eyayingigulisa ngisafunda isikole ngingazi ukuthi uThixo ubeka ubize enhlizweni yami. Kwakuthi uma kade kungcwashwa istudent, uma sengibona umhlabathi usuyinqwaba ungaka, abantu sekuyongenwa emabhasini, kube nento yokuthi angiwubuke lo mhlabathi ukuthi njengoba simshiya la ngeke aphinde avuke. Kanti angazi ukuthi ngenziwa ubizo. Ngiyezwakala bazalwane, ngizwa isililo sento abantu abangenayo, angazi ukuthi yini le engihluphayo. Kanti ngikhalela umuntu ngoba wahamba ekude noThixo. Ngiyezwakala bazalwane, soke kanti insindiso iyanginyonyobela ngoba ngibizela ukuzovimba abantu ukuthi ungaye ekuphutshisweni nokungunaphakade. Nanti ikhambe linguJesu. Sisize somandla ngegama likaJesu. Umoya we-false satisfaction siyawuqalekisa. Uma ungenalo iphango ngemphefumulo uyasontela. Ngiyezwakala bazalwane, zicheke mzalwane. Awukwazi ukudla ugwinye indoda eyabhonga eCalvary kwafiphala ilanga. Yawina umphefumulo imanxeba. Wangena uJesu eparadise egaxa isigebengu esembhulekelwe ngomzuzu wokugcina. Ungamenzi uJesu abe kwi-prison la kuwe. Cela siphakamise ngenyawo. Haleluya. Iloyo naloyo athi Nkosi size impilo yami, thuma imvuselelo. Emthandazweni ozowenza namhlanje, ake uyeke ungacela izinto eziningi, ungacela ama-breakthroughs okuphila kwakho, kodwa akuthi Nkosi yami give me souls. Kuyezwakala bazalwane, kunezinto othola ukuthi izulu lizogidlabeza ngazo ungazange uyithandazele ngoba uthandazele lento esenhlizweni kaThixo. Pay God's bills, God will pay yours. Awukwazi ukuhlekisa izulu kanti izulu angeke lize likholele. Ngicela umyeni wami eze ngaphambili. Haleluya. Iloyo naloyo uxhoma izandla zakho uthi Nkosi yami I surrender all. This is a day, Father God, that you have made. Ukuthi uzothumela imvuselelo empilweni yami. Nama ngishiyi ngaphandle bazalwane. Mhlambe nina noma nizwa kancane kodwa lo oshumayelayo uzwa kakhulu. Ukuthi Nkosi yami isikhathi siphelile, masinyana umhlaba uyagijima, uyabona ukuthi uphuthuma, kukhona lozothi qi emafini. Size Nkosi, sebenze ngokuphuthuma. Isekhona inhlasana, phephetha lomlotha. Hallelujah. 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 Jesus. Ngenhliziyo
ethuthumelayo. uPaul uthi wokimi uma ngalishumayela ivangeli. I am ready. I am not ashamed of the gospel. Umoya weqiniso, umoya wamandla, athi uJesu umoya wenkosi uphezu kwami, ungigcokubile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Lethi izilonkosi besakhuleka indaba bethandaza kuyo abazalwane yazanyazanyiswa bagcwaliswa bonke ngumoya ongcwele, baphuma bashumayela izwi ngesibindi ngoba esefikile yena. Asiphelele emthandazweni kodwa masisuke emadolweni sinikela emphefumulweni. Hallelujah. Asibe ibandla elinomthwalo ongajwayelekile, siphume kwi-comfort zone. Izwi lenkosi lithi asiphume siye ngaphandle kwekama, sithwale ihlazo lakhe ngoba kubukeka kungathi wenza ube inhlekiso ukutshela abantu ngoJesu, kodwa waphumela phandle kwekama entabeni yaseGolgotha engagqokile ethwele ihlazo lethu. Nkosi yami, akube lona lo umoya ongcwele come upon my life as the Spirit and the anointing for the propagation of the gospel, to win souls for the kingdom, plundering hell and populating heaven. Kube ilona lo athi ngeke ngikuthola ukuphumula, at least ngenyanga akube khona umphefumulo othi nje ngizwe ivangeli ngasindiswa, akube khona inhlanzo idobile wayibamba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.